Siphinde sibingelele kubabukeli bentuzo ma TV, sibingelele kumhlali wase South Africa. Namhlanje bavesana basifaka eKitchen la eLondon kumnandi kakhulu. Chef kunjani? Ngiyaphila mfethu unjani? Ngiyaphila kakhulu mfethu. Igama lami mina bangibiza uChef ongapheki. Uba ubhuti. Mina uzama ukuhlwa kangema but igama lami ngalithola eKitchen uChef Shenko. Chef Shenko. Chef Shenko, nice Chef Shenko. I-festive season njengamanje umhla ka-1 December uMonday kuyaphinyika la ekhaya kugcwele ngalendlela eyisimangaliso. Nibaphekeleni abantu namhlanje? So namhlanje sine buffet sayiqala ngoMarch. So namhlanje ibuffet yethu siyehlisile yawu 70 rand just ukuthi sikhombisa abantu bawamasho sibonge futhi kubona usupporta throughout the year. So namhlanje into ekhona kwibuffet besine sigwaqane besine creamy mushroom pasta nama sun-dried tomatoes. Besine savory rice, we had pork trotters, besine beef curry, besine peri-peri chicken wings, grilled hake and a lemon butter sauce. Yeah, besina lezo zinto. Yabona ngoba uyibala nje lezi zinto kuconsa amathi kumina mfethu. Ungathini kubantu abaqhamuka kweyindaweni ezihlukene, kuma province ahlukene because i-festive njengamanje kunabantu abaqhamuka eLimpopo, Jozi, Cape Town bazo enjoy la eThekwini. Bangadluli ngaphandle fethu beze London. So bafethu lento beniyibona ku social media sipost unyaka wonke njengoba senibuyile nizoba semaholidini ngicela nikhululeke bafethu nizoyifica yonke lento ade niyibona ku social media sesede nokunye so ningasabi ukuze London nizosupporta nemeni yethu enje yaphuma for i-festive season iyithebe la nizokwazi ukusherisha nabangani benu benifike eLondon so nje nilindele nje i-standard esiphakeme kule festive la ngokudla la eLondon. Wonderful but chef siyabonga Chef Shenko enjoy ngiyabona ukuthi ni kubhizi la kakhulu kuyashisa siyajuluka na ubhizi aliphenduka libhodi mfethu sengathi festive season nganiphatha kahle kakhulu. Thank you Shenko.